Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula le nkonzo ngehlabelelo 208 inkosi kusekuphakama kwebandla. Thabani
Siyabonga ngoyongulo, siyabonga hlala badala. Sibonga baba ukuthi Nkosi usimemile baba Nkosi nomkhulu baba wesizamazwe. Usimemile Nkosi omkhosi nomkhulu Nkosi wasezulwini abantu. Sicela Nkosi manje. Amen. Isihloko salenkonzo sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Amen. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Lenkonzo sivula ngencwadi kaDeuteronomy 18 verse 9 to 13. Kuyothi uma usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, ungenzi izinengiso njengabezizwe. Kungafunyanwa umuntu phakathi kwenu onikela ngendodana yakhe ngokuyidabulisa emlilweni, noma umbhuli ohlola imihlola, owenza imilingo, noma umlumbi othinta imimoya yabangasekho nokhuphula imimoya yamadlozi. Lowo owenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho wazixosha lezo zizwe phambi kwakho. Mawungabi nacala kuJehova uNkulunkulu wakho. Amen. Enkonzweni edlule sikhulume ngenkolo yomdabu. Bengibuza ukuthi inkolo yomdabu isukela kuphi emlandweni wesizwe sakwa-Israyeli. Ngike ngezwa u-advocate Sikhakhane ethi kuyishwa ukuthi thina uma sikhuluma ngomlando wethu siuqalisa ngo-1600 AD, kanti ezinye izizwe umlando wazo ziuqalisa ngisho ngo-2000 BC. Leli iqiniso libonisa ukuthi asazi kangakanani ngomlando wethu. Thina sinzalo ka-Israyeli owayephila eminyakeni yo-2047 BC, nowayekhonza uNkulunkulu oyedwa, uJehova, nongumdali wezulu nomhlaba. Inkolo yethu iqala ku-Abraham, kuze ku-Isaka, kuze kuJakobe, ipheleliswe nguye uJehova kubantwana bakwa-Israyeli ababeholwa nguMose. Isigameko sokuba uNkulunkulu ehle ezulwini ebonwe yiso sonke isizwe senzeka entabeni yaseSinayi eminyakeni yo-1647 BC. Ngenkathi uJosefa ethunjwa eGibhithe, wayekhonza uNkulunkulu wawuyise okunguJehova. Nangesikhathi uJakobe efika eGibhithe nomndeni wakhe, babekhonza uJehova. Kodwa abantwana bakwa-Israyeli sebeseGibhithe iminyaka engama400, bagcina sebekhohliwe inqubo yenkolo yokhokho babo. Basebelandela inqubo yenkolo yaseGibhithe, okukukhonza abanye onkulunkulu. Ngenkathi uJehova ekhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, wabafica sebekhonza abanye onkulunkulu. Yikho kwathi besendleleni basebakha ithole legolide, sebethi lona uNkulunkulu wabo owabakhipha eGibhithe. Njengoba sesishilo eminyakeni yo-1647 BC, uJehova wehlela entabeni yaseSinayi elethe imithetho ezobusa abantwana bakwa-Israyeli
okuyisizwe sikaJehova. Ngenkathi uMose eyala abantwana bakwa-Israyeli kuDeuteronomy 18 verse 9 to 13 ukuba bengayilandeli imikhuba yabezizwe eyisinengiso kuJehova, lokhu kwenzeka uJehova eseyilethile inqubo yokukholwa abantwana bakwa-Israyeli okwakumele baphile ngaphansi kwayo. Okubalulekile kule nkulumo kaMose eDeuteronomy 18 ukuthi uJehova wayala abantwana bakwa-Israyeli ukuthi bangazihlanganisi nemikhuba yabezizwe eyisinengiso kuJehova. Njengoba uMose esho, lezi zinto ezisinengiso kuJehova kwakuyimikhuba yabezizwe okungayiwo amasiko esizwe sakwa-Israyeli. uJehova wasenqabela isizwe sakwa-Israyeli ukuzihlanganisa nale mikhuba ngoba siyisizwe sikaJehova esingcwele. Yikho-ke ngisalokhu ngibuza ukuthi le mikhuba yabezizwe esibizwa ngenkolo yomdabu yavela nini kulesi sizwe sikaJehova? Ikhona yini enye inkolo abantwana bakwa-Israyeli abake baba nayo ngaphandle kwale abayinikwa nguJehova entabeni yaseSinayi? Uma ikhona yaba khona nini? Ngemuva noma ngaphambi kwenkolo eyafikela entabeni yaseSinayi? Ku-Exodus 22 verse 20 kuthi, owenzela abanye uNkulunkulu umhlatshelo engenzeli uJehova yena yedwa uyobhujiswa. Kanti kumaHubo 106 isahluko 20 kumaHubo 106 kuverse 20 kuya ku-29 kuthi, bazihlanganisa noBhalipetori noma noBhalipeyori, badla okuhlatshelwe abafileyo, bacunula uJehova ngezenzo zabo. Uma emandulo ko-1647 BC kwakunezizwe ezingawona ama-Israyeli ezabe zibhula, zihlabela amadlozi, zikhuluma nabafile emsamo. Pho lo mkhuba weza kanjani esizweni sakwa-Israyeli nesasihamba ngokwezimiso zikaJehova? KuBahluli 2 verse 11 to 15 kuthi, abantwana bakwa-Israyeli benza okubi emahlweni kaJehova, bakhonza oBhali, bamshiya uJehova uNkulunkulu wawoyise owabakhipha ezweni laseGibhithe, balandela abanye onkulunkulu babantu ababazungezayo, babakhothamela, bamcunula uJehova. Intukuthelo kaJehova yavuthela abakwa-Israyeli, wabanikela esandleni sabaphangi ababaphanga, wathengisa ngabo esandleni sezitha zabo nxa zonke. KuBahluli 3 verse 5 kuya ku-7 kuthi, abantwana bakwa-Israyeli bahlala phakathi kwamaKhenani namaHeti nama-Amori, bathatha amadodakazi awo abangomkayo, banika amadodana awo amadodakazi abo, bakhonza uNkulunkulu bawo. Abantwana bakwa-Israyeli benza okubi emehlweni kaJehova, bamkhohlwa uJehova uNkulunkulu wabo, bakhonza oBhali. Lezi zincwadi kanye nezinye yizona ezisinika impendulo yokuthi kuqhamukaphi ukuthi sithi
sithi siyindlu kaJakobe bese sitholakala sesikhuluma ngenkolo yomdabu, sesikhuluma ngeAfrican spirituality. Umbuzo uthi inzalo kaIsrael ithathaphi inkolo yomdabu? Ngoba thina uNkulunkulu wethu yilo owakhipha okhokho bethu ebugqilini baseGibhithe. Impendulo ithi samhlubuka uJehova, sathatha imikhuba yabezizwe. Yaphinda futhi lokho. Samhlubuka uJehova, sathatha imikhuba yabezizwe. Namhla inkolo yabezizwe esingayinikwanga nguJehova sesifundisa inzalo kaJakobe ukuthi iyona okumele ilandele, imshiye uJehova uNkulunkulu wethu owasikhulula ebugqilini bukaFaro. Encwadini kaJeremiya 6:16 uJehova wakhuluma lamazwi ewabhekise esizweni sakwa-Israyeli. Wathi imane endleleni nibone, nibuze imikhondo yasendulo ukuthi iyiphi indlela enhle nihambe ngayo. Niyafumana ukuphumula kwemphefumulo yenu. Kepha bathi asikuhamba ngayo. Samphikisa kwasekuqaleni uJehova. Sasho sathi ngeke siyibuze kwabadala imikhondo yasendulo. Futhi ngeke sihambe ngayo ukuze sithole imphefumulo yethu ukuphumula. Namanje ke sisamphikisa uJehova. Asikwamukeli esikutshelwa nguye. Ngafuphi ngiyafisa ukubuya ngiuphinde umlando wethu njengenzalo kaJakobe, ukuze sonke silazi leli qiniso, ukuze kusasa singasho ukuthi besingazi. Unalo ilungelo lokuhlubuka uNkulunkulu, uzikhonzele oNkulunkulu bakho. Akakho ongakuphikisa kulokho. Kodwa musa ukuthi uma uhlubuka bese ufundisa isizwe umlando ongekho. Ushumayele ivangeli elijivaza uJehova uNkulunkulu wethu ngenhloso yokususa abantu kuye. Inkolo yethu yaqala kuAbraham ize kuIsaka nakuJakobe. Njengoba sesivezile lenkolo yapheleliswa kuMose emva kokuthi uNkulunkulu okhokho bethu ebakhiphe ebugqilini baseGibhithe. Inkolo yethu inoNkulunkulu oyedwa, uJehova, nongumdali wezulu nomhlaba. Lenkolo ayivumi ukuthi ekukhonzeni sihlanganise kumbe silinganise uJehova nabanye uNkulunkulu. Njengesizwe samaHebheru asinayo enye indlela yokukhonza uJehova ngaphandle kwale esayinikwa nguMose. uShembe waze wakubhala phansi ukuthi sokhonza uJehova ngokugcina imithetho yakhe owayiloba ngenceku yakhe uMose. Uthi-ke uShembe uma senza njalo ukukhonza kwethu kuyokwamukeleka kuJehova uNkulunkulu wethu. Isiphelelisiwe inkolo kaJehova entabeni yaseSinayi. Amakhosi akwa-Israyeli amathathu, uSaul, uDavid noSolomoni, iwona ahola isizwe ngenqubo yokukholwa kwasezulwini okuthiwa itheocracy, nekuyimonotheism.
Kodwa agcinanga kahle enkosini uSolomon. Njengoba incwadi yamakhosi okuqala isahluko 11 verse 1 to 7 uchazwa indlela inkosi uSolomon eyamhlubuka ngayo uJehova. Nempela konke owayethe uJehova kokwenzeka enzalweni yenkosi uSolomon kwenzeka. Emva kwaSolomon umbuso wakaIsrayeli wahlakazeka waba imibuso emibili. Waba umbuso wakaIsrayeli owakhiwe izindlu ezingu-10 bese kuba umbuso kaJuda owakhiwe izindlu ezimbili okunguJuda nendlu kaLevi. Umbuso wakaIsrayeli washeshe wamhlubuka uJehova bakhonza abanye onkulunkulu. Ngalokho uJehova wabe esesuka kubo. Umphumela walokho kwaba ukuhlaselwa ngama-Asiriya esebanqobile agcina ngokubathumbela ezweni lawo eBhabhiloni. Lensizwa uRabbi Akwetheyi bengikhuluma ngayo last week njengoba ngimcaphunile enkonzweni edlule. Ungomunye okhokho bakhe okwathi uma sebenqotshwe uNebukadnezari bagcina sebese West Africa. Umbuso kaJuda wona wama kwaze waphela iminyaka engu-150 usekhona. Kodwa owaka-Israyeli sowaphela. Ngifuna ukuthi lento nizwe kahle. Nizwe ukuthi saqalaphi ukuhlubuka uNkulunkulu. Nokuthi lento eyenzekayo iqalaphi. Umbuso wakwaJuda waze wanqotshwa isizwe samaRoma ngo-70 AD. Emva kokunqoba amaJuda, inkolo kaMose amaRoma ayiqeda ngamaCretes. Ngihlale ngikukhuluma lokho. AmaRoma akagcinanga ngokuqeda lenkolo kaMose. Kodwa kunobuqili obuningi ababenza ukudukisa umlando wenkolo nobuzwe bamaHebrew. KumaHubo 83 verse 3 to 5 kuthi ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho. Baceba ukulwa nabafihliweyo bakho. Bathi wozani sibaqothule. Bengabe besaba isizwe negama lika Israel lingabe sakhunjulwa njengoba lingakhunjulwa njengamanje. Lesi kwakuyisiprofetho sokuthi abezizwe bohamba bahambe bahlangane ngobuqili basiqede isizwe samaHebheru. Lokho sesibasiqeda. Nempela ke lesi siprofetho safezeka. Ngoba bakwenza okwaprofethwa ukuthi bayokwenza. uIsrael senqotshiwe ngamaRoma laqedwa igama lokuthi singama-Israyeli nokuthi singamaJuda. Sanikwa amagama ukuthi singama-Negro namaBantu. Ibandla likaYeshua okungumesaya namaNazaretha laqedwa. Ngokuquli kwase kuthiwa nguYeshua owayengumsunguli uKristu. Kodwa okuseqinisweni igama lakhe kwakunguYeshua engumholi wamaNazaretha. Kodwa bakushintsha lokho. Bathi hayi uJesu umholi wamaKristu. Abamnyama baphoqa ukulandela lenkolo yobuKristu esungulwe eRome ngabamhlophe. Zonke izithombe zabantu abamnyama
abaseBhayibhelini zapendwa zaba ngabamhlophe. uYeshua waba nguJesu. Njengoba kulezi inyanga ezedlule noPutin wakuveza lokho. Nabaningi sebekuvezile lokho. Ukuthi izithombe zethu zabaprofeti abaseBhayibhelini zapendwa zaba abelungu. Ngike ngezwa ngafunda ngoMose. Uthi lo ochaza uMose kwakungumlungu owaganwa umuntu omnyama, wembeka lo mlungu uMose, wambeka nelentombazana yaseTopiya emnyama eyagana uMose. Niyayazi yona. Kodwa kuseqinisweni uMose wangasiyena umuntu omlungu, kwakumuntu omnyama. Isizathu sokuthi kungafuneki ukuthi uMose egane yilo ntombazana kwakungokuthi njengoba kusho lapho ukuthi laba kwangabona amaHebheru, kwangaba abanye abantu ayethe uNkulunkulu bengaganisani nabo, hayi ukuthi kwakuba abantu abamnyama. That's a lie. Kodwa kufundeka kanjalo. Kunobufakazi ongaphikiseki ukuthi abalandeli bakaYeshua kwakungamaNazaretha. Lapha sicaphuna umbhalo kaJerome owayengumbhali oseduze kwaPapa ebandleni lamaRoma. Lo mbhali uthi kufanele ukuthi esikhathini samanje sike sibhekisise laba bahlubuki abazibiza ngokuthi amaNazaretha. Ngisho babheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda, ayikho enye into. Abasebenzisi iTestament elisha kuphela, kodwa baphinde basebenzise nalelo elidala lamaJuda. iTestament elidala kuthiwa ngelamaJuda. Asho njalo amaRoma. AmaNazaretha akayichithi imithetho yamaJuda nabaprofeti nemibhalo yabo. Kubhala kubhale umuntu oyiRoma la ukuthi amaNazaretha akayichithi imithetho yamaJuda. Akasho ukuthi akayichithi imithetho kaNkulunkulu. Uthi imithetho yamaJuda. Akasho ukuthi abaprofeti bakaNkulunkulu, uthi abaprofeti bamaJuda. Akasho ukuthi imibhalo kaNkulunkulu, uthi imibhalo yamaJuda. AmaNazaretha akayichithi. Ngalokho kwenza baba ngabamukelekile kumaJuda njengoba bengahluke ngalutho kuwona. Basho zonke lezi zinto lezi ezifundiswa emabandleni abo amaJuda. Okuhlukile ngabo kumaJuda ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya onguJesu Kristu. Ngiyethemba ukuthi niyazi ukuthi uJesu akamukelanga yiwo wonke amaJuda. Amen. Kukhona amaJuda angamemukelanga uJesu Kristu. Lana ke kwangamaJuda ayengabalandeli bakaJesu ababizwa kuthiwa amaNazaretha. So niyabona ukuthi igama elithi amaNazaretha aliqali ngoShembe. Amen. Kodwa uShembe walivusa. Bafundisa nokuthi kukhona uNkulunkulu oyedwa. Kodwa uJesu uyindodana yakhe. Ngamanye amazwi leli bandla lona alifundisa ukuthi khona uNkulunkulu oyedwa. So amaNazaretha asolela ukuthi akhuluma ngoNkulunkulu oyedwa. Bafunde njengawo amaJuda lawa. Futhi balandela yonke imithetho yamaJuda nabaprofeti babo. Njengoba namanje njengoba singamaNazaretha nje silandela yonke imithetho kaJehova. Amen. Amen. Hayi amaJuda silandela imithetho kaJehova. AmaJuda azembe nawo umthetho.
kodwa abantu abahlambalazayo bathi imithetho yamaJuda. Ngifuna ukuthi lezi zinto nizizwe kahle ngoba la angikhulumi indaba yento engikholelwayo. Ngikhuluma indaba yomlando ukuthi umlando wokukholwa kwethu uhamba kanje. Make no mistake, uwazi umlando wokukholwa kwethu, hayi ukuthi uthuthuzele nje ukukholwa, yazi umlando ukuthi lo mlando uhamba kanje. Ngoba akakho umuntu ongawushintsha umlando. Bona okubenza behluke kwamanye amaJuda ukuthi nje bayamukela uMesaya, kodwa ngale kwalokho balandela imithetho yonke yamaJuda, balandela imithetho yonke kaNkulunkulu, balandela imithetho yonke kaJehova, hayi yamaJuda. Amen. Amen. Okufaka phakathi ukusoka, iSabatha namanye amadili amaJuda. Amen. Amen. Uthi ke lo mRoma nomkhatholika balandela iSabatha lamaJuda, balandela ukusoka kwamaJuda. Kodwa ukusoka kwalethwa uNkulunkulu engakababikho ngisho ama-Israelites, engekho amaJuda. Ukusoka kwafika kuGenesis 17. iSabatha ukhulunywa ngalo kuGenesis. And I therefore don't understand ukuthi usho kanjani ukuthi iSabatha lamaJuda. Ngoba ngesikhathi samaGenesis kangabikho amaJuda, ayengekho ama-Israelites. Ngizama ukunitshengisa ukuthi sibhediswa kanjani ngabamhlophe bengababikho abantu abamnyama beyiquestionayo lento ukuthi what is happening here. Abanye kumaKristu bayaye bakungabazi ukuthi ibandla likaJesu kwangamaNazaretha. Yize bengeke bakuchaze ukuthi kwenzeka kanjani kuyizenzo 24 verse 5 ukuthi uPaul ebizwe ngokuthi wayengumholi webandla lamaNazaretha. Abakwazi ukusho ukuthi njengoba behlale besifundisa ukuthi uPaul wayengumKristu, kwenzeka kanjani la eBhayibhelini labo ukuthi wayengumholi webandla lamaNazaretha. Lo mbhalo nje uwodwa ungubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi ibandla lamaNazaretha aliqalanga ngoShembe, kodwa esizweni samaJuda ayekhona amaNazaretha ayengabalandeli bakaYeshua. That is a historical fact. Amen. uShembe ke wathunywa nguJehova ukuzovusa leli bandla, njengoba esho kwenye izintshumayelo zakhe ethi ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova, lo okuthiwe angiwuvuselele. Bayogcoba, bawuzibe, uphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abawuzibusisa bazifake lapha ephakameni. Amen. Amen. Isihloko salenkonzo sithi intando kaJehova ayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Enkonde ukucacisa ukuthi thina njengesizwe simnyama esilapha eMzansi Afrika nesasibizwa ngokuthi singamabantu, yithina inzalo kaIsrayeli nesingamaJuda. Amen. Amen. That is the gist of the matter. Ukuthi yithina ama-Israel, yithina amaJuda. Anyone othi asiwona ama-Israel, asiwona amaJuda, he must come forward and tell us how. Because lokho engikukhulumayo is a fact. And it has been proven, even ngokwe-DNA, ukuthi yithina inzalo kaJakobe. Le akusiyo inkolelo, kodwa ngumlando oqondile walezi zizwe noqiniswe ngisho iDNA. Okwesibili, thina kusukela kuAbraham sikhonza uNkulunkulu oyedwa,
ogama lakhe nguJehova umdali wezulu nomhlaba. Inkolo yethu yapheleliswa nguMose entabeni yaseSinayi. Okwesithathu, njengesizwe sakwa-Israyeli asikaze sibe nenye inkolo noma nenkolo ebizwa ngokuthi inkolo yabomdabu. Asibakhonzi abanye onkulunkulu ngaphandle kwaJehova yedwa. As a nation, we don't. So uma umuntu oseqhamuka nokuthi khona inkolo yabomdabu akachazi ukuthi kulomlando wethu iqala nini inkolo yomdabu ingena kuphi. Nothi le inkolo yethu ngamaKristu akachazi ukuthi iqala kuphi inkolo yobuKristu. Kule nkolo kule nje engikhuluma ngayo. Inkolo yomdabu yavela emva kokuba sihlubuke uJehova. Nalokho akuyiyo inkolelo, kodwa nasemlandweni weBhayibheli kukhona. Njengoba sesikuvezile ngaphambili, kuDeuteronomy 18 uJehova wabayala kanje abantwana bakwa-Israyeli. Makungafunyanwa umuntu phakathi kwenu onikela ngendodana yakhe ngokuyidabulisa emlilweni, noma umbhuli ohlola imihlola owenza imilingo, noma umlumbi owenza isiphonso othinta imimoya yabangasekho, nobiza akhuphule imimoya yamadlozi. Niyazi indaba yesangoma ngesikhathi kaSawuli. Amen. Sakhuphula uSamuel. So ilento yokukhuphula abangasekho ayintsha kwabezizwe. Lento yokukhonza amadlozi ayintsha kwabezizwe. That must be emphatically. Ukuthi ayintsha kwabezizwe, kodwa yayingekho kithi kusukela kwasekudaleni. uNkulunkulu wayenqabile. Indaba yezangoma ayintsha kwabezizwe. Yilona lo owenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho wazixosha lezo zizwe phambi kwakho. Mawungabi nacala kuJehova uNkulunkulu wakho. Amen. Kodwa abantwana bakwa-Israyeli bamhlubuka uJehova. Base belandela labo uNkulunkulu bezizwe. Namuhla ngalokhu kuhlubuka esebekubiza ngenkolo yomdabu noma ngeAfrican spirituality. Kubahluli 3 verse 5 kuya 7 kuthi abantwana bakwa-Israyeli bahlala phakathi kwamaKhenani namaHeti nama-Amori. Bathatha amadodakazi awo abangomkabo, banika amadodana awo amadodakazi abo, bakhonza onkulunkulu bawo. Abantwana bakwa-Israyeli benza okubi emehlweni kaJehova. Bamkhohlwa uJehova uNkulunkulu wabo, bakhonza oBhali. Namuhla uma umthetho kaJehova uthi asingahlanganisi nezangoma, kuthathwa sengathi ulwa namasiko ethu kumbe nenkolo yomdabu. Kodwa okuliqiniso ukuthi kwakudala izangoma zazikhona eGibhithe nakwezinye izizwe. uJehova engakasiletheli inkolo yakhe entabeni yaseSinayi, zazikhona izangoma kwezinye izizwe. Encwadini kaGenesis 41 verse 8 lapho kukhulunywa ngephupho likaFaro elachazwa ngoJosefa, kuthi ekuseni uFaro wakhathazeka emoyeni wakhe, wathumela ukuba kubizwe zonke izanusi nazo zonke izihlakaniphi zaseGibhithe. Niyakuzwa lokho? Kanti ku-Exodus 7 verse 11 lapho kuchazwa ngenduku kaMose eyaphenduka inyoka, kuthi
khona uFaro wabiza isihlakaniphi nabalungi nezanusi zaseGibhithe nazo zenza njalo ngemlingo yazo. Amen. Lezi zincwadi zisifakazela ukuthi kwasemandulo izangoma zazikhona kulezi zizwe ezazikhonza abanye onkulunkulu. Noma kunjalo kodwa enkolweni kaJehova izangoma azikaze zamukeleke. Kulevi 20 verse 27 uJehova uthi owesilisa noma owesifazane ongenwe yidlozi noma ngumoya wobhula uyobulawa athandwe ngamatshe igazi lakhe libe phezu kwakhe. Amen. Njengoba sesichazile ngaphambili inkosi kwaIsrael eyaqala ukuhlubuka uNkulunkulu inkosi uSolomon. Encwadini yamakhosi okuqala isahluko 11 verse 1 to 7 kufundeka kanje. Inkosi uSolomon wathanda abesifazane abaningi. Wathanda nendodakazi kaFaro. Abesifazane bakwaMowabi, bakwa-Amoni nabanye. Bavela ezizweni owayishilo ngazo uJehova kubantu bakwaIsrael wathi ningahambi phakathi kwabo. Bengahambi phakathi kwenu ngokuba bayakuziphambukisa impela izinhliziyo zenu bese zilandela uNkulunkulu babo njengoba kwenzeka nje. Basiphambukisa basusa uNkulunkulu salandela uNkulunkulu wabo. Labo sebesithi inkolo yomdala. Kepha uSolomon wanamathela kubo wabathanda. Wathi esemdala uSolomoni bayiphambukisa omkakhe inhliziyo yakhe. Walandela abanye onkulunkulu inhliziyo yakhe ayibange isanamathela kuJehova uNkulunkulu wakhe ngokupheleleyo njengenhliziyo kayise uDavid. uSolomon walandela uAshtarothi unkulunkulukazi wamaSidoni noMilikomu isinengiso sakwa-Amoni. uJehova wamthukuthelela uSolomoni ngokuba inhliziyo yakhe yayisiphambukile kuJehova uNkulunkulu kaIsrael. uJehova wathi kuSolomoni ngokuba wenze lokho okubi awasigcina isivumelwano sami nezimiso zami engakuyala ngakho umbuso ngizowuhlitha nokuhlitha kuwe bese ngiwunika inceku yakho. Kodwa lokhu angikukwenza emhleni yakho ngenxa kaDavid uyihlo, kodwa ngizawuhlitha esandleni sendodana yakho. Amen. Enikwenze uma ulifunda iBhayibheli uthola kwenzeka konke uNkulunkulu. Enkonzweni yeSabatha ledlule sithe kubalekile ukuthi ekukholweni siwazi umlando wenkolo yethu. Ngoba kuningi ubuqili obenziwa ukusifundisa into engekho kodwa ezosiza bona abamhlophe. Ngonyaka ka-1833 eBelgium kwaba nengqungquthela enkulu yezizwe ezimhlophe lapho kwakuzoqeqeshwa abafundisi abamhlophe ukuthi kumele abamnyama baphathwe kanjani uma belethe leli ivangeli loKristu. Kokuningi okushaqisayo kokuthi abamhlophe kumele basiphathe kanjani kokunye nakho okwavunyelwana ngakho nekwatholakala encwadini kabani King Leopold II. Kufanele amanika niwenze angakuhloniphi konke okubanika isibindi sokuba babhekane nathi.
sibhekise enkolweni yabo imimoya yabaphansi okusho ekholweni emadlozini kanye nezintelezi zabo. Yenzani konke okusemandleni ukushabalalisa lenkolelo ukuze bengabi naso isibindi sokuba babhekane nathi belekelelwa imiboya yabaphansi. Nempela abafundisi abamhlophe balishumayela leli vangeli lokuthi amadlozi ngamadimoni. Ukuhlanganisa nedlozi inkoloze ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Nempela amakholwa akithi laba ngena leli vangeli lokuthi amadlozi noma abaphansi ngamadimoni. Nokuthi uNkulunkulu uyakwenqaba ukuthi uma ulikholwa uzihlanganise namadlozi. Kodwa akekho oke azibuza ukuthi njengoba inkolo yethu ithi asaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu, kungani kumele kube yilomthetho wodwa amaKristu okumele awugcine? UmaKristu ungahlanganisi namadlozi akuhlangene nokukholwa, kodwa is an indoctrination yabamhlophe ukuze ngayo obasi behlale besatshwa. Siyasikhohliswe nangezincwadi zeBhayibheli. Njengoba uma ungasufundela incwadi kaleyo phathi kuyashiwo ukuthi yonke into niyithathele eBhayibhelini ngoba iBhayibheli niyalazi. AmaKristu onke ungawezwa ethi akufanele ukuthi ukhoza amadlozi kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Kodwa ungagcini isabatha kufanele ukwenza. Can you see that? Kufanele uyidle ingulube. Kufanele uligunde ikhanda. Kufanele ungagcini isabatha. Kodwa uma sekuzwa kumadlozi hayi uphambene nomthetho kaNkulunkulu. They are not aware ukuthi kwahlanganwa kwathiwa akaqedwe indaba yokuthi abantu abamnyama bekholelwe emadlozini. And therefore lento abayishumayela ihlangene noNkulunkulu ngoba ehlangene noNkulunkulu ayisebenzi eKristini. Kusebenza ehlangene nabelungu ukuthi lento yenzayo izobasiza inabelungu. Yithina amaNazaretha singawahlabeli amadlozi ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Amen. Kodwa futhi akukho lapho owathi uNkulunkulu idlozi lidimoni. Asiwahlabeli thina amadlozi, kodwa akazi uNkulunkulu ethi idlozi lidimoni. Kodwa eKristwini kufundisa ukuthi idlozi lidimoni noma idlozi into engekho, inkoloze. Kodwa lento lena abayikhulumayo abazi ukuthi lento kwaba nomhlangano wabelungu owathi abantu abamnyama bafundiswe kanjalo. It is a historical fact. Abafundayo lento ngiyibona ngisho ko TikTok ibhaliwe lencwadi ngaleyo phathi. But abantu namanje na hayi uma ungumKristu ukholiwe ungakholelwa edlozini kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Cha kuphambene nenqubo yabelungu. Ngoba ibona abahlangana basho njalo. Yonke lento amaKristu ayikhulumayo akhothe incwadi ezibhedayo ngamadlozi yinto abayifundiswa abelungu. Uma ngabe bekuNkulunkulu bekufanele beligcine isabatha. Uma ngabe kufanele kuNkulunkulu bekufanele bengagundi, bekufanele bengayidli ingulube. Ngabala izinto eziningi ezenziwa amaKristu athi hayi asiphile ngaphansi komthetho. Kodwa mase kuya elikhuzeni ekukhonzeni amadlozi hayi siphila ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Nonsense. Lo nkulunkulu owehla ezulwini wahlala kubantwana bakwa-Israyeli namuhla uthume ingilosi ukuba izohlala phakathi kwethu. Ukuze isifundise
Ngomele sikwenze ukuze singene embusweni wezulu. UngumNazaretha, ungumKristu, ungumMoslems noma ukholwa kwinkolo yomdabu. Uma ungumuntu omnyama kumele ubuyele kuJehova ngokugcina izimiso zakhe. Amen. Kwabangafuni ukuphenduka bazisole ngokuhlubuka uJehova, isihlungo siyozihlunga. Kodwa mina namangazetha uNkulunkulu ngomkhonza uJehova ngawo yonke inhliziyo yami nangawo wonke umphefumulo wami. La la nathi
Lokhu engikuzwile.